Ngibingelele kwintuzuma TV okhulumayo uMbalenhle kaMkhize ongusihlalo we-Youth Crime Prevention Desk yakhona la eNanda. Namhlanje sisendaweni yaseMachobeni bekunale issue bikhona esithanda imfundo secondary edila kakhulu ne-issue ye-infrastructure because kune ongoing issues athinta infrastructure esikoleni where izindle because it's a temporal structure iyavuza akwazi ukufundeka kahle even nokuphekela abantwana i-feeding scheme akwenzeki kahle. Phinde kube ne-issue enkulu bekuyi-issue yamanzi ofuthi namhlanje kuyazama ukuthi siyilekelele. Sibonga kakhulu ehhovisini likakhansela ukhansela uPhewa wase Ward 44. Sibonga kakhulu ehhovisini la youth manager uNokuthula Zibihlophe under i-office lase mayor's office abathe bangenelela nehhovisi la khansela uMadlala bathe bangenelela kuthena ama water tank afika bemabili namhlanje. Kodwa sisazohlala phansi ke sixoxisana ukuthi iyiphi permanent solution ekufanele iqhamuke ekutheni isikole singahluphakela amanzi abantwana bangaphazamiseki teaching and learning because there's no person ekufanele ahlale in unconducive environment enanephungana lokuthi abakwazi ngisho ukuflash ama toilet. Mase kuba ile issue infrastructure sikhulumile kahle nehhovisi la MEC bakwazile ukuthi bangenelele bathe bona bazothumela ukuthi kuzobhekwa kahle into ye-infrastructure ukuthi ingalungiseka kanjani. Siyazi ukuthi kufanele ukuthi kulungiswe sakhiwe kabusha isikole because it's a temporary structure kodwa sikulindele ukuthi we must sit down on the table, negotiate and lobby on behalf of the school so that the school is able to function properly. Siyabonga kakhulu ngawonke ama interventions akhona kanye nokubambisana ne-SGB kanye no principal. Siyabonga.